found my Jesus Christ. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umama lapha apostoli. Igama lami nguNtombi wakaKhanyile. Ngizokhuluma ngesihloko sakaWozani sithethe indaba isuka ebrentshini iThongathi branch. Sithi sikhuluma nge-Old Testament. Kwi-Old Testament i-Old Testament inezincwadi ezibhalwe uMose, i-Law of Moses. Ukhona uGenesis, Exodus, Leviticus, Numbers noDeuteronomy. Lezi ncwadi zisifundisa ngokudalwa komhlaba, ukukhethwa kwesizwe sikaNkulunkulu asithandayo, ukuhlengwa kwaso isizwe, ukungcweliswa kwaso isizwe, ukuqondiswa kwaso isizwe, kanye nokulaywa kwaso isizwe. Bese kuba khona izincwadi ezingumlando, history books, zibhalwe nguJoshua, abahluleli, uRuthi, uSamuel wokuqala nowesibili, amakhosi okuqala nowesibili, iziKronike zokuqala nezesibili, no-Ezra, noNehemiya, no-Esteri. Lezi zincwadi kuthiwa ezomlando ngoba ziqukethe umlando wabantwana baka-Israyeli noJuda kusukela ekufikeni kwabo ezweni lesethembiso kuya ekuthunjweni kwabo nasekubuyisweni kwabo ekuthunjweni. Kube khona izincwadi ezisankondlo, poetry, ey'bhalwe uJobe, amahubo, izaga, umshumayeli, isihlabeleli sezihlabeleli. Lezi ncwadi kuthiwa ziyinkondlo ngoba ziqukethe izinkondlo, indumiso, amazwi okuhlakanipha ayizaga. Kube khona abaprofethi abangu-5, u-Isaya, abawu-5 abakhulu, u-Isaya, uJeremiya, isililo, uHezekhiya noDaniel. Abaprofethi abancane abawu-12, uHoseya, uJoweli, u-Amosi, uObadiya, Jona, Mika, Nahumwe, Habakukhi, Zefaniya, Hagayi, Zakhariya, Malaki. Umehluko phakathi kwabaprofethi abancane nabakhulu ngokuba abezincwadi abazibhalile, abaprofethi abakhulu babhale izincwadi ezinde kanti abaprofethi abancane babhale izincwadi ezimfishane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, nakubazalwane bonke egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu omi ngaphambili unomthandazo sokhulu. Ngizokhuluma nge-New Testament esifunde eWozani sithethe indaba eThongathi branch yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sifundile ukuthi iy'ncwadi zabapostoli, abapostoli bakaJesu bangu-12 kodwa bangu-5 kuphela ababhala izincwadi: uJohane, uPetru, uMateyu, uJakobe, uJuda. Safunda ukuthi izincwadi ezibizwa ngokuthi amavangeli: uMateyu, uMarku, uLuka noJohane. uMarku noLuka akubona abapostoli bakaJesu. Incwadi kaMateyu, uMarku kanye noLuka zibizwa ngokuthi ama-synoptic gospels ngoba zilandisa izigameko noma izehlakalo ezifanayo ngempilo kaJesu, kanti ekaJohane iza nokuhlukile ngoJesu kulezi ezintathu. Safunda ukuthi uMateyu incwadi yakhe wayibhala eqondise kubaJuda, igcizelela ukuthi uJesu unguMesiya. uMarku incwadi yakhe wayibhala eqondise kumaRoma, amaRoma ayephethe umhlaba wonke ngaleso sikhathi sikaJesu. uLuka incwadi yakhe wayibhala eqondise kumaGreki. uJohane incwadi yakhe wayibhalisa eqondise kuwo wonke amakholwa ayekholwa ukuthi uJesu uyinkosi. Safunda ukuthi izincwadi zikampostoli Phawuli zingu-13 ayibhalayo: akwabaseRoma, kwabaseKorinte, uGalathiya, kwabase-Efesu, kwabaseFilipi, kwabaseKolose, kwabaseThesalonika, uTimotheyu, uTito, uFilemoni. Incwadi yamaHebheru akunasiqiniseko ukuthi yabhalwa ubani, kodwa abaningi bakholelwa ukuthi yabhalwa uyena uPhawuli ngenxa yesigqi ebhalwe ngaso. Safunda ukuthi izincwadi ezingabhalwanga umpostoli Phawuli: uMateyu, uMarku, uLuka, uJohane, izenzo, ikaJakobe, uPetru,
isambulo. Incwadi yezenzo yabhalwa nguLuka. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nakumama umpostoli nabazalwane bonke. Igama lami nginguThulwa kaMkhulekeli. Ngizokhuluma ngesifunda esasifunda egudini kaWozani sithethe indaba ebranchini yasothongathi entabeni yendlu kaJehova ngempumelelo. Isihloko engizokhuluma ngaso sithi yiba isibonele ngenhlanzeko. Siyathola la incwadi uTimothi wokuqala chapter 4 verse 12 la othi khona makungabikho umuntu odelela ubusha bakho, kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Siphinde futhi sithole incwadi kwabaseKorinte besibili chapter 7 verse 1 la othi khona lokhu sinalezo zithembiso bathandwa masizihlambulule kungcoleni konke kwenyama nokomoya siphelelise ubungcwele bokumesaba uNkulunkulu. Siyathola la ukuthi uma uyibiza ngomntwana kaNkulunkulu kodwa ube uphuma mhlawumbe umuntu omusha noma ubaba noma umama uphuma emkipitweni noma emjolweni bese uzoma phambi kwabazalwane uzobatshela ukuthi umntwana kaNkulunkulu wesizwe usindisiwe, usuke ungavezi kuwena ukuhlanzeka. Kubalulekile ukuthi uma ngabe ukuthi uyibiza ngomntwana kaNkulunkulu baba, bese siyathola la incwadi yamakhubo 51 verse 10 la uthi khona uNkulunkulu dala kini inhliziyo ehlanzekileyo uvuze umoya oqinile phakathi kwami. uNkulunkulu baba uzobe sekwazi ukuthi akuhlanze inhliziyo ngokuthi ushiyile izono, ngoba kubalulekile ukuthi uvume izono bese uyayishiya ukuze nowazi izolo lakho kodwa uba uNkulunkulu baba abe sekwazi ukuthi wena ungumntwana wakhe uMsindisi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, abazalwane bonke egameni likaJesu. Ongaphambili unoxolo makangema. Ngizokhuluma ngesihloko engisifundile kuwoza sithethe indaba egudini yasothongathi branch entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa esitholakala lapha ku1 Timothy chapter 4 verse 12 esithi yiba isibonelo ngokukholwa okunesubtopic yethu ethi ekuhluphekeni amakholwa mawabekezele akhuleke abonge uNkulunkulu ku1 Peter chapter 4 verse 1 to 5 isimo somuntu okholwayo ukuthi umuntu uma ekholwa uba yisibonelo ngokwenzayo, uba yisibonelo ngokubekezela. Ukubekezela-ko ubekezela kungemnandi esimeni esingemnandi njengoba nenkosi yethu uJesu Kristu yabekezela ishawa yaze yayobethela esiphambanweni ingenzanga lutho. Bese sathola ukuthi kuleli zwi njengoba kuthiwa asibekezele siphinde sikhuleke, usuke uqale ngokubekezela ukuthi ukholwa ukuthi isimo lesi okusona sizodlula, bese uyakhuleka ngoba uNkulunkulu umethembile. Ekukhulekeni kwakho nasekubekezeleni kwakho ubese ubonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umethembile kwizimo zonke. Kodwa ekubekezeleni lakho kumele uqaphele ukuthi awubekezeleleke yini isono, ngoba lapho usuke ungabekezeli okwekhona, usuke ugqilazwe uSathane. Safuna ukuthi singenze njani-ke ukuze sihlale singabazalwane ababekezelayo, abakhulekayo bebonga uNkulunkulu. Sathola impendulo laphaya kuJeremiya 1 verse 12 ubese wenza namahubo 37 verse 7 nabaseRoma 8 verse 10 noFilipi 4 verse 6 noMark 11 verse 34 namahubo 40 verse 1 namahubo 52 verse 1. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. ibandla lonke okungaphambi kwenu noJabulo wakaNdlobo oqhamuka ebhentshini yasothongathi. Ngizofundisa ngesifundo esisithole eGudini sasithethe indaba esithi yiba isibonelo kwabakhulayo nabangakholwa ngokungakuthandi ukuphila kwakho. Ivesi kuJohn 12 verse 25 elithi lo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakuzondela ukuphila okuphakathi. Sifundile ukuthi ukuphila kwakho awukwazi ukuphila kalula, uphila nakho kanye. Ukukhetha ukuthi ufuna ukuzuza ngakuphi. Uma ufuna ukuzuza ukhona umbuso wezulu, kumele ulahlekelwe ukuphila kwakho usasemhlabeni. Kuyini-ke ukulahlekelwa ukuphila kwakho? Jesu Kristu inkosi.
Ukwenzekani ukuzonda ukuphila kwakho, ungakuthandi ukuphila kwakho, ngokubeka intando kaNkulunkulu phambili, udele izinto ezininzuzo nezithandekayo nezizokwenza uphile kahle ngenxa kaKristu uJesu. Sasala uFilipi 3:7 othi, kanti-ke lokho kwakuyinzuzo kimi, ngakushaya izimva ngenxa kaKristu. Sifundile ukuthi uma ungakuthandi ukuphila kwakho, kuyafihlwa kanye noKristu ezulwini. Sasala uKoloseni 3:3 othi, ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kwabaphostoli nomapostoli nebandla lonke lenkosi yethu uJesu Kristu. Igama lami ngisilindile Ngwamsweli. Ngizofakaza ngesihloko esibe naso egruphini kaWuzani sithethe indaba ethiwa ngathi Branch yasentabeni kaJehova liyabonelelwa. Isihloko esithi masibe yisibonelo ngokukholwa, 1 Timothy chapter 4:12. Ngokwenzani na? Ngokuthula, ngokukhuthala, sizinikele sisebenze ngezandla zethu. Safunda ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu kumele sisebenze sinokuthula, singakhulumi emsebenzini noma emakhaya. Sikhuthale, uJesu Kristu inkosi. Singayenzi imisebenzi eyize ukuhlala ucofa ifoni ama-hour, ulala ukudla ubuthongo, ukuxoxa iy'ndaba zabantu ongahlangani nazo, kodwa uthole ukuthi indlu ingcolile, izitsha ingcolile. Safunda ukuthi umuntu uma esuke yivila kusuke kunesona esimgqilazile, ngakho kumele akhuleke enkosini ayicele imvezele leso sono ebese yasivuma. Safunda ukuthi uJesu Kristu inkosi. Safunda ukuthi siyicele inkosi isivule amehlo ethu sibone imisebenzi esingayenza ngaso sonke isikhathi. Sisebenze ngokuthembeka, makuthola umsebenzi omuhle esiwenzile singalindi ukuthi sikhokhelwe. Sitholile nezwi 2 Thessalonians chapter 3:8-15 lapho khona uPostoli Pawuli esibekela isibonelo sokuthi bona basebenze ubusuku nemini ngoba nabo bengafuni ukuthi basinde kude. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela lonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Igama lami nguMphiwe Mtshali osuke eBreeding yaseThomani. Isihloko engisifundile eWuzani sithethe indaba sithi sibambeleni izibhungusho ezincane esilaphana sihlabelele senhlabelele chapter 4:15 uthi sibambeleni izibhungusho ezincane ziphetha izivini ngokuba izivini zethu zinezibane. Lana kukhulunywa ngokulungisiswa komuntu ongaphakathi okuyinhliziyo ngoba inhliziyo iyona egaye izinto eziningi ezithi uma iphumela ngaphandle kubonakala ukuthi uhlobo lomuntu. Lokho sithola lapha encwadini uMarku 7:21 noMateyu 15:19 ukuthi lapha ngaphakathi enhliziyweni uphuma lezi zinto ezindlela sezingcolisa umuntu, okusho ukuthi izibhungusho ezincane zisuke sezisiphithile isivini or sezisiqedile. Iziphi izimbungusho ezincane? Kubalwa umona, ulimi, amehlo, ubuke kwasekwenzakalani emzweni yami, ukubila, inkani, izizinto or izinsolo. Into yokusiza mzalwane ukuthi uneliswe lokho nakho onikwe kona bese wenza u-1 Peter chapter 2:1 ulahle ububi bonke, uvuma izono zakho endaweni efanele, umemeze uNkulunkulu idalule impungushe